Ngibonga bese ngikhuleka mzakwethu igama ngosibonga ngwashozi sizwe inkalakatha sizwe evenhlala sothi welcome to my YouTube channel, welcome to Sizwe OS TV. Cineke exolisile ungqoshe ke wezokuthutha kwaZulu Natal sibona soduma owaveza ke intuli ke nokuphambuka ngaphambi kwesilo emcimbini ke wawusendaweni ngenye kwaCeza. Wesoduma ke wabonakala ke kwivideo emcimbini ke ehlutha ke microphone ke ongundu nankulu ke kaZulu ke umfundisi ke uthula sizwe lapha ke eButhelezi. Duma ke namhlanje uxolisile ngesikhathi ke ethi ke uveza amagoqa ambala ngaphambi kwesilo uthi ke uyazi ukuthi ke ngalesikhathi ke kukade ke kwizinsuku zokhetho futhi ke insizwa ke zayingcweka kanti ke zancweka kabi ngaphambi kwabantu abadala ke kuyinto ke engafanele ukuthi ke bayenze. Nango ke uDuma ke exolisa phambi kaMhlokombani. Siyathokoza Silo ngokunikezwa leli thuba elingqayizivele somncane nje umcimbi esowenza nethimba ke la ka transport liphelele lonke. Silo sifisa ukuxolisela iHOD ubaba uMbhele ubekade khona esigodlweni kwafanele ahambe ayobamba umcimbi siyowenza. Ngicabanga ukuthi ke obikiwe kahle ngoba ke kunabafundisi namakhosi ayowatshela ukuthi cha iphingwe enkulu sisazothi igozolo ngalathini kodwa usehambile yena, so uyokwenza lo msebenzi. Silo zimbili Silo into esozenza ukuthi asifisi Silo sibone ke kushunqa intuli singazi ukuthi kwenzeka kanjani aloku ecishe ithola ngabantwana, kodwa ke Silo sifuna ukuqale sibonge nje ithuba esilitholayo sisho kodwa ukuthi asikwazi ukuthi sokhuluma nembube ethina ngoba siyaqala ukunikezwa lethuba sesikulomnyango. Isilo sasigcine kudala semnyangweni waka-Etia, sisemnyangweni waka-Etia kunemicimbi sasisebenza eduzane ke nembube kwenzeka izinto ezinhle, kodwa kweminye yemicimbi owenzeka emcimbini omkhulu wakaCeza sathula isimo sangaba kahle kwaba khona uthule esilivusayo, so kufanele soshweleze esilweni ngeke sikwazi uqala sikhulume nembube yamakhosi singadlulanga kulo daba ezithu abayede ukuthi cha kuyofanele silenze kahle. Akhona ke amaguqe sowaveza ke silweni masiqeda lo mcimbi nakubantwana ukuthi sinxolise kakhulu, sifisa uxolo esilweni ukuthi umsebenzi wesizwe sithi mesiwenza kungasele kukhona ubhadi ngaso sonke isikhathi. Siyasihlonipha kakhulu isilo, sisebenze kahle nesilo ngaso sonke isikhathi, sasamukela kahle futhi ke isilo siyasibiza njengosibali ngoba ke kunjalo lekhaya siphathwa kahle ngaso sonke isikhathi. Kuyasithoba kakhulu ke lokho.